kuzomela uhambe uye edineni no-AJ. Kungenjalo, u-AJ uzoba senkingeni. Angithi? Uyabona-ke? Uyayiqonda lento. Kuhle. Njengawe-ke nje. Wonke lo mndeni uzoqala manje ukuthi ungihloniphe. Umgomo. Uthini ke umgomo wakho? Uyabona ngendlela u-AJ yahlambalazana ngayo aziphakamise phambi kwa wonke umuntu. Yileyo ndlela ke engizotshela ngayo abantu umgomo wami lapha eWolo. Welaksh. Uma ucabanga bakhuluma ngani lapha ya? Iyobe na kanjani yamthethisa? Thulubuki uzovuma na kanjani ukuhamba naye? Bese kuzobe sekulungele ukuyodla idina no-AJ noma yinini. Oh. AJ. Ulila ukulungela ukuze edineni. Kodwa unomgomo owodwa. Umgomo. Angikulindele vele ukuthi uvume kalula kanjalo. Ngaphandle kokuthi ushonele nale. Isho noma yini ofuna ukisho. Kodwa uma ungakafuni ukuthi wamukele umgomo wami, mina ngiyindawo. Zonke lezi insuku bengikulalela into kade uyikhuluma. Kodwa ngisho kade ungiphatha kabi kangakanani, ngithulile ngakubekezelela konke lokho. Kodwa manje usufuna ukuthi mina ngihambe nawe namhlanje. Ngekwenzeke lokho wena ungakasifaki isicelo la kimi. Mina ngenze isicelo kuwena awukwahle. Emaphushweni akho akusoze kwenzeka. Hayi kulungileke. Nami akukho ndawo nje la ngiya nawe khona. Ima. Zomela siye kusidlo sakusihlwa. Mawungicela kanjalo ke. Mhlawumbe ngizohamba ke nawe. Kodwa ngikuthembisa ukuthi ngizosiphatha ngendlela oyifunayo lapha. Ngakho ke mawufuna ukuthi uhambe nami futhi ngisiphathe kahle lapha, kuyokusiza ukuthi ungicele ngokweqiniso. Ngoba kwamanje lento oyikhulumayo angizwe nje kahle. Lila, gadolimi lwakho. AJ lalela. Yabona manje umosha isikhathi sakho futhi umosha isikhathi sami. Kulungileke, othi ngihambe. Hey. Ngiyacela. Kuzomela uhambe nami sekwedina. Ngoba ke usucela kahle ngokweqiniso. Ngizohamba nawe. Kuhle. Hamba kuyelungiselela. Gogo. Usethola unkosikazi ocebile ofana naye. Bobabili banenkani. U-Abraham bekumele ngabe ushada umuntu ofana naye manje usemtholile. Asambeti. Noma ke sekudlula isikhathi. Ulilo siyakwazi manje ukuzimela nokuzikhulumela. Ngiyangijabulisa ke lokho.
Ma singakanani isikhathi kuzomela ngesilinde. Amantombazana athatha isikhathi eside uthalunga. Isikhathi sibaluleke kabi. Abiram. Sengilungile mina. Ma singakanani isikhathi kuzomela ngesilinde. Amantombazana athatha isikhathi eside uthalunga. Isikhathi sibaluleke kabi. Abiram. Sengilungile mina. Muhle. Ma singakanani isikhathi kuzomela ngesilinde. Amantombazana athatha isikhathi eside uthalunga. Isikhathi sibaluleke kabi. Abiram. Sengilungile mina. Muhle. Ungakwazi unginikeza bengifuna ukusho ukuthize. Yebo mnumzane. Ngiyabonga. Kulungile. Sawubona Lila madam. Sawubona nomzana weAJ. Lila madam ngumlandeli omkhulu kaAJ. uAJ uyisithombe sami. Sonke siyazi umuntu oqonde kanjani futhi noqikelela kanjani empilweni yakhe. Kodwa kuzofanele kwazi ukuthi yena umuntu onjani empilweni. Ngicela uze la phambili uzositshela sonke. Nkosikazi uJakida, le ndlela ngiyacela. Kodwa mina Ngiyacela. njengoba uAJ eyungcweti empilweni yakhe yezamabhizinisi nomsebenzi wakhe. Ungcweti futhi nasempilweni yakhe yasekhaya njengomyeni wami. Uyanakekela wonke umuntu futhi unothando olukhulu futhi akaze alimaza abantu asondelene nabo. Uphatha kahle wonke umuntu. Ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.